Naledi mhlawumbe nje the question is uzizwa kanjani ukuba ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka eThekwini? Ngizizwa ngijabulile kakhulu and I'm grateful for that ukuthi uBhuzani ungirecognizile nami njengomculi wase wangifaka kwi-line up. Ngiyabonga kakhulu kuyena. Yeah, ngijabule kakhulu kind to perform. Yeah. I know ukuthi inkumbi ngeinkumbi zabantu abalandeli bakho basically bakulindi. Yeah, sazoshubisa nje let us speak about you. You are growing as a brand, you know. You started very small, kodwa nje ngokuthi you were too good, then wakhula ngokukhulu ukushesha. Kusho ukuthini lokhu kuwena? Lokho kusho okukhulu kumina. Ngizoqala nje ngibonge abangisupportile kusukela ekuqaleni, ngiphinde futhi ngibonge ney'nyanya zami. Ngibonge futhi noNkulunkulu, like ngigrateful kakhulu ukuthi ngikwazile ukuhamba ngaze ngafika la. Kusho olukhulu kakhulu lokho. Talent kabe ngicula vele nosisi wami omdala uNtokozo, bekuyinto vele siyenzayo ekhaya. And then until ngaze nga-recognize ke nami njengomuntu okwazi ukucula, ngaqala-ke i-industry because abantu basebelindele ukuthi ngizoqhubeka ne-journey esengiqalelile oka-Chris Brown. Everything you touch, it just becomes a hit. What does that mean to you? Lokho kusho ukuthi shithi I am good njengomuntu omncane like kwi-industry. I think mina omncane like la eSouth Africa nje i-artist encane eseliphumelele kusho olukhulu kumina. Kuyangitshengisa, kungikhumbuza amakhawe asalala oBrenda Fassie obani abaqala besabancane bakhula nakho. And ngiyafisa ukuthi nje ngiqhubeke ngize ngibe mdala ngoba ngine-passion yawo umculo. Ngiyawuthanda kakhulu, ngiyathanda futhi nokuphilisa abantu. Umculo unama-challenges amaningi, i-showbiz kakhulu inama-challenges amaningi. There's a lot of things that are involved, drugs, alcohol, there's confusion and stuff. How do you cope? Angiperform like utshwala angibuthinti because ibulala izwi lami. Izinto nje kanjalo utshwala and then nalezinto ezintuthi happy yonke leyo nto leyo. Uhlezi ubhizi ama-weekend ama-show maningi and stuff. Yakhopheka kodwa uperforme mhlambe 3 shows per night. Kuyenzeka, sengijwayele. Abantu bangalindelani-ke kunaleti going forward? Mhla ka-28 ngiyadropha ubuye ekhaya mhla 28 November. Ngisacela niphose iviliki. And then ngizobe sengilandela nge-album-ke by next year.